Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Nasi sibalo sethu kuthiwa asisebenzise i-quadratic formula ukuze sixazulule lesi sibalo esingezansi. Sino minus x squared plus 8x equal 1. Uzothatha ke leli thuba lokuthi uzikhumbuze i-quadratic formula. Nayi ngikubhalela yona la ngezi eceleni ax squared plus bx plus c equal 0. Sithole ke ukuthi sisixazulula kanjani lesi sibalo uma sesinalezi zinamba ezihlukile. Uyabona lesi sibalo sethi njengenjwayelo sino x equal minus b plus minus square root sethu sino b squared minus 4ac over 2 size ngapha. Sama ukudivide ngubani ngo-minus 1 ngobani sifuna kube khona abasusanayo sifuna ukuthi kube khona ithuba loni ababa u-positive. Sibeke no minus 8x plus nxa sino minus x squared plus 8x minus 1 osipha u0 nxa siyazi ukuthi u-x ke u-a ke uzoba ngu negative 1 ngoba phambi kwa-x uma ngekho lutho sithatha ngokuthi kukhona u1. Sibe u-b wethu uzosipha u8 base kalula kanjalo ke nje u-c wethu uzosipha u-minus 1. Uma sekunjalo ke sesingasenza ke isibalo sethu ngobani ngoba sisiyazi ukuthi u-a ungubani, u-b ungubani, u-c ungubani. Minus 8 plus minus phakathi square root u8 squared minus 4 u-ac wethu uthini u-ac wethu uthini over minus 8 plus minus sihlanganisa kanjani 8 squared wethu sikhiphela wona 64 u-minus 4 times minus 1 times minus 1 o minus 1 no minus 1 bayasusana sibe no minus 4 sele over u2 times minus 1 usipha minus 2 sehla enzansi minus 8 plus minus square root sethu 64 minus 4 sipha bani sipha 60 ezansi sino minus 2. Siyaqhubeka nesibalo sethu esibonakala kahle kunje ukuthi silula ngempela. Siqhubezele ngapha ukuze sithole siyazi ukuthi u60 ukhisho u30 times 2 siyazi ukuthi u30 ukhisho u15 times 2 siyazi u15 ukhisho u3 times 5 ukuzosiza ukuthi sithole isquare root uma senza kanje. Isquare root sika 60 singasho ukuthi isquare root sika 4 kube futhi isquare root sika 15. Minus 8 plus minus 2 square root sethu sesincane manje sino 15 over 2 yabona ukuthi kubalula kanjani uma ulazi ithebuli lakho kuyakusizana nokuthi ama square root wakho nawe uwazi ngokukhulu ukusheshsha futhi. U-minus 8 no minus 2 usisiza ngokuthi kube u4 sesino plus minus 2 nesquare root sika 15 kumele sisixazulule. Minus plus
sino 2 ne-square root sakhona 15. Four plus 2 wethu noma 4 minus 2 wethu ngobani? Ngoba sino plus minus noma minus plus ukuzowenza ukuthi esisodwa isibalo sethu sizoba no minus, esinye sizoba nani? Sizoba no plus. Minus 8 plus 2 square root of 15 noma minus 8 minus 2 square root of 15 over 2 or negative. Sibe no minus ngapha. Square root of 15. Sino 4 minus square root of 15 no 4 plus square root of 15. Oy, ncase khona la ngenza iphutha khona ngithi ngisuse lapha. Ngisusena ngapha ncase ngiqolele. Ngithemba ukuthi nawe ubugadile phela iphutha uyalibona balenzekile. Inkinga sikho ndaweni ukuthi mhlawumbe ungazise, kodwa siza ukuthi sisheshe sibone ukuthi iphutha besilenzile la ngokufaka uthula phaya. Base sibalo sakho sibamba lapho ke.